Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa imgqugquzelile ingqungquthela yenqubomgomo ye-ANC. Izithunywa ebezithamele lenqungquthela zivume zonke iziphakamiso zakhe ezimayelana nenqubomgomo, ukusuka odabeni lomhlaba, ezamandla kanye nodaba oluthinta ibhange lombuso. Udaba lokushenxwa kwamalungu abhekene namacala nalo alusalanga ngaphandle kule nqungquthela. The overwhelming view of the policy conference is for the retention of the step-aside provisions to enhance the integrity of the movement and its leadership. Umengameli we-ANC uthi kuke kwaba nokukhathazeka ngodaba oluthinta ukweshenxa kwamalungu abhekene namacala. Izifundazwe iKwaZulu-Natal kanye neLimpopo zisola ubuholi be-ANC ngokusebenzisa lo mgomo wokushenxa kwamalungu ngoba kwezingelwa abathile abangahambisani nabo. There are strong concerns on the perceived lack of consistency in the application and implementation of this policy. Conference agreed that these must receive urgent attention so that the application of the guidelines is impartial, is fair, and is consistent. Njengamanje i-ANC ilungiselela ingqungquthela yokuqoka ubuholi kuzwelonke ngoZibandlela, nalapho umengameli weqembu elibusayo uRamaphosa egaqele ihlandla lesibili. NginguSamkele Maseko wezindaba ze-SABC, ngibika ngiseGoli.